Babukeli, lolu hlelo olulandelayo izimvo nembono kanye nako konke okuzovela akukona okwendlovu Dingida Film Production kodwa kuyizimvo nembono yekhasimende. Siyakhuleka eMpumalanga Ntshonalanga eNingizimu enyakatho emagumbini amanomhlaba lo bingelela umkhulu Ncushe tephuza kwezindi iziba angihambi ngedwa bafowethu ngiphethe ukhokho Vula inyanga edume kakhulu endaweni yaseNyukhasela abathi umncwabe yahlehla siloku sikhumbuze nje abantu bafowethu nazi i7 kuleli viki yi7 yi89 kuzobe konakele lapha eGoli eSprings bathi number 18 Desley Park kuzobe konakele kakhulu ngiphethe nje hey bakithi angazi nami ngachaza ngithini nani niyayibonela mncwabe yahlehla kunjani futhi futhi yangibingelela hayi ngiyabingelela uyazi namanje ngiphethe amathambo lapha ithi lento weNcushe kulungile ngihambe nayo namhlanje yeah ngizoyilanda lento yathi mangichitha amathambo buka nje ugogo wembona nawe gogo ukuthi kulungile zibe nezandla yabona amakhehla nawe ayemukela iyangena yeah kusho ukuthi ngizoyilanda lento uzoyithatha uhambe la nginethemba futhi nasebusuku ngiphuphile ithatha ayinamngozi yaphilisa ayinamngozi ayinamngozi manje babuNcushe uthenge i6 nange7 nange uthe ingakhe 7 8 9 September September Ayi sizobe sikuphi sobe sise number 18 Silika Desley Park yes hayi hayi babukeli nansi inkinga phela Desley Park Ncushe tshela babukeli sizoba nenkinga phela nabelungu angeke nibasiphazamisa abelungu lasebona izimoto zethu ukuthi kwenziwani lapha kaNcushe ngoba ngesilungu abelungu banomhawu ngesilungu banomhobholo ngoba bazi ukuthi bobodwa banezimoto futhi bobodwa bavakashelanayo buka nje nabo ababukeli naba nje bahlanisa imali kapetrol manje kuzokwenza kanjani ngendaba yokupaka izimoto zabo wengane zakwethu inyanga ehlala esilungwini lezi asikhethelanga nathi simo nje basithi sokunika lento uzofika ikusebenzele nawe uhlale esilungwini ube sendweni efane nathi lalela wena khohlwa ngabelungu uzofika uyibonele nawe ukuthi hawu kunomuzi omlungu apha kunomuzi omlungu apha bese kuba inyanga phakathi nendawo kanjani ilokhu igqilaze njalo lento gijima touchline woza mntana sekhaya khohlwa ngabelungu wozilanda into yakho hamba uyophila wodla umndeni wakho wodla ingane zakho bathi uyahlehla umncwabi and yazi Ncushe into ebengifisa ukuthi siyilungise ngoba naku usunje nami sosondelene nami ngiyacela siyilungisele umuntu ozobe efikile ngalomhla ka 6 7 8 yeah hayi mana simsheshise nje 10 to 20 minutes maku late Ncushe akathatha u30 minutes aphuma ahambe ayobona lento le ukuthi ngempela hayi iyapoka athi naye noma mayihambe ethi hayi iyapoka lento iyapoka athi nje mayisendleleni uyabuka nje ngiyakhumbula lapha ngiqala ukuqonywa ngikhumbula kahle ngeke ngisho igama layo ukuthi kodwa wena ubuyayifuna indaba ngibhazi ngizokusendela kuthethe ubani uzoWhatsApp ubani uyazi Ncushe ukufisa ukuthi nawuhamba la endleleni mawuzochusha phansi kocingo ukuthi Nkosi yami ngabe liyasuka lolucingo ngifike ekhaya ngilungise kuhlukwana manje sithini kulaba bukeli noma kulabantu laba abasepagini sithi lenhlanga abazoyithola Ncushe manje ngiyavilapha manje sithi 7 days mnganami ayikho mkhulu bhuti phela kuhlangene ubaba wamadoda nobaba kaBhabharabhabha amadoda plus Bhabharabhabha kuphuma enye into bhuti ngiyavilapha ukuthi ngithi 7 days no 3 days sengiyawusaba ngoba eyofafa blane mani hey ngizokunika lento 7 days obsiphakela futhi nje kahle 3 days yo mina mani yazi baba kaBhabharabhabha ban brapa khona lokho kodwa khona lokho bengifisa ukuthi masimnikeza mayiphuma la endlini ihlokhe lento mayithi nje ukuthi udumisa imoto ithi wena ihlokhe yazi hawe ithi hayi wena izothi ubuhleleleni ungafiki khona phela konakele manje wakwayibona lenyanga embili lezwanayo zizwane nje inyanga 20 inyanga zezwana wakubona lokho wena ngoba futhi asingayi mina ngasi
uyabona nje izoklokha ephuma lesibili uphuma futhi nqushe angicela sikusho lokhu singakufihleli ababukeli ukuthi mangabe uzofika kule special make sure ukuthi your bank account i-active kungabi ukuthi uzofuna lento ufuna ukubheka ukuthi kunemali ozoyithola izongena ebusuku yezipoko izikhwama imali uzoyithola lapha kwi-bank account yakho kusho ukuthi lapha kwi-total kwi-bank account yakho mina nje ngixabene nayo let's say mhlawumbe kuno 100 umalini loyo 100 rand mina ngizokuthi hala kahla ngo-0 yedwa nje usiyawuzwa kumele mangikuphosela lo 0 lo ungena la seyanyuka lento manje hayi ipoko hayi futhi lena ezithiwa iza ngani le lapha le la ngisaba ukubiza igama lamalokhuzi lala esigcina khona imali konke kuzobe kutholakala ngomhla ka6 7 8 no9 hako bekutholakala khona la eDesley Park. Hey uNkulunkulu wami njengoba nje ngazi ukuthi ngihlala esitendeni sakwaKhumalo le emakhaya ngihlalele emakhaya ngaze eDesley Park. Hey ngihlala kamnandi lapha eGoli manje bayafika nje abantu bezocela umsebenzi la kwakho banokho egate bethi kabasa uFerwood phela ngayithatha lento futhi ngayithatha lento ayakusho wena ngayithatha futhi yaphi ezinye ngathi zizodala lokuthi lo muntu sihlala esilungwini thina sihlala elokishini kodwa fanele bekaphithize la kithi kodwa sisebenzi wena esilungwini wena wedwa nje manje impuphu mayiphelele uyakulekelela nimakhelwane uyakwazi ukunikeza i5 litre cha phela lapha umuntu unaka indaba zawo angithi ngihle kamnandi angeke ngithi uyangithakatha ungibuye ngeselibi umlungu uyinakele wakhe nami unako kwami sicelana ukubingelelana nje isingisi siyangilambisa too much kuba ngathi ngaphatha ama chips manje yabona nje sengikhathele ukukhuluma isingisi ekuseni isingisi ngiyaphuma isingisi ngiyalala isingisi nje angikhathele mana webhuti aninanelani sinanelana nje sixakwe yini sixakwe yini hayi webabuke lo mpolo yazi ungenwe elinye idlozi mani uyazi idlozi mani eligabisayo ngeke ngizokuthiwa kunidlozi lamanono baba kusho ukuthi wena ungenwe yiliphi elithi wozohlala nje wethu bebe umtshingi bethu ubani uhlaleni nobasi ngibona nana intombi emhlophe lapha nawe ayimoyizeli awuyitholi buza nje lo ngiqalile ngiyakhuluma iyamoyizela hayi bafowethu lalelani asihlangane nge7 nange8 nange9 la number 18 Silica Desley Park under iSprings kuzobe khonakele kakhulu bafowethu ngiphethe yena uNgcobo yahlehla obuya phansi eNewcastle ubaba wamadoda bafowethu siyamazi kakhulu lento edume kakhulu sizokunika lento sokwenzela futhi lento iyaphila lento esokunika yona inamandla lesokunika yona ngeke uzuyisole make sure ukuthi awuphuthi woza uzoyibonela ngawakhamela kunjalo nje obeseshilo babukeli kunjalo nje obeseshilo cishe nefoni yakho ayinayo inkinga yokubamba lo 18 Silica Street mawungavela ufake nje lo 18 Silica Street izovela ikuthatha ikubeke uyazi lo yagogo lo lapha efonini yakho wazela uzokubeka la egateini bese uthola yonke into oyifunayo nento oyifisayo sengigcina ababukeli kulabo abathemba ukuthi bazoza besilisa hayi phela Nkosi yami umama noma ungamgcina ngolesithathu nje umgcine bese uza ngolesine ube clean ngolesihlanu ube clean umgqibelo ube clean isonto ube clean ngomsombuluko ube clean futhi hayi ngolesibili singakubuyela futhi umnompela ngisho ukuthi ngiyajuqula kodwa ngenza khona lento masikufaka nawe uzwe ukuthi kuhamba nabesifazane nabo ngokunjalo umcele nje ubaba uthi baba Nkosi yami ngisacela ukuthatha le ndlela ngisacela ungibekezelele ngizobuya mangibuya ngizokwenza esakuhlanganele uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke emakhaya nonke emotweni nonke emsebenzini lapho ngiyababuka nje nabafowethu labo nogada basibuka bafowethu situation report lapha emagadroom hayi kulala madoda sleeping on duty is an offense niphile nonke nonesi baphile abasibuke ema-ofisini nabo hayi phela niphile siyabonga haleluya